Ubingelela baba udokotela baba Wesizwe baba uJabulile. Sine topic ethi namhlanje ithi siyavala ukushuta. Siyavala ukushuta. It is our last shooting. Siyavala ukushuta till next year. This is our topic. Siyavala ukushuta. Baba Mabhena asibingelele khehle. Ngibingelela ukuthola ithuba baba udokotela. Umavuso lo owavusa imnotho amanye amadoda bandaba zalutho. Yebo baba udokotela. Bagoduka abantu baye emakhaya wena uhlela kanjani zogodweni umzogadeni. Phela mangagoduka mina dokotela abazofika abazongithola phi. Angisebenzele ekhaya. Uzogada indlu. Ya. Yabaqani. Nangu untshayitshayo lokusha. Yazi ukuthi untshayitshayo. Hayi ukuthi mhlawumbe uyovula ibhakede. Ompompi. Yabona uma ungazi. Uthe ushayela amanzi ufuna ukushaya uthi amahewu. Amahewu. Ehla ngompompi. Uzothi amahewu wena. Abawazi. Bathi uthini? Untshayitshayo. Njenganje igama langaphakathi bakuthi uyafika la akakazi untshayitshayo akazi futhi wena phela ngisathi uvula lapho bogeza izandla uwenze untshayitshayo ugijima la wehla kuthana bonke mpompe abamanzi bayaziyo mawungazi wena kodwa mawufika ubazi ubona ukuthi uthi amahewu awekho amahewu egoli ayekho amahewu konjayitshayo Sisebenza kakhulu umkhulu unyaka lokusihamba nawe sithi siqale ngoMarch nawe ukushutha yini inkinga osukwahlangabezana nazo kubantu kade basiza njengomuntu olekelelayo inkinga zamanje kupho osokwa ingqinamba sokwaba nazo 2025 lezo ngqinamba qantu uzodlula kanjani kuzona baba udokotela ngibonge ithuba angikuveze lokho njenganokuthi njoba ngiyinyanga angikuveze ukuthi ngikhuluma nje iqiniso ngesikhathi isiqala senza lo msebenzi abantu bebenako ukungangithembi kahle kuthandi ukungangithembi beyithi bangithandi hayi abakaze bangangithandi okay bebenako ukungangithembi ngoba bebengangazi ngeenyanga abantu baqala ukungithemba ngoba sebesizakala ukuthi kanti umuntu uqinisile baqale lapho ukungithemba ukungithemba kwabo kwadlula kakhulu sebeyangihlupha okay sebengithembela ukuthi sebeyangihlupha manje sebeyahlupha angikho ngisalali olani nabo cha sichazela phela no angisho ukuthi angilali nabo angisalali hayi asalali Kabele manje njengoba sishutha la abantu efuna bokwazi ukuthi babudodela nangesho lo babetha akasalali nabo akasalali nabo no angisalali mina okay ungalali kwami ke kona kuyiphathi yomsebenzi engikwenza angisalali ngesimo sama calls okay angisalali ngesimo sama calls dokotela yeah namhlanje senza ivideo yokugcina yebo kuze kube u2025 2025 ikhona into ihlelela abantu dokotela mobi ngimubi kakhulu ngizophetha okhrimbodo okay ngizophetha okhrimbodo umuthi wesibumbo umuthi wesibuko dukinjani nomuntu osedenzela ukucheck umuthi wesibuko 1600 ngaphambi kokuthi uye ekhaya dlula kubaba uMavuso ayini into ebhalela kahle uthini kubantu ungaya kanjani ekhaya ungadlulanga kumina mina ngiseThekwini uyitholgate wena ngasho nje ngoJanuary nangoJune ngasho futhi babatshela uTollgate kudlulwa zigqiza la mawungaqhizanga okwakho uzogqiza sowubuye hayi so manxeba dlula la kubaba uMavuso ngiseThekwini baba dokotela dlula kubaba uMavuso noma ngabe soye eCape Town kodwa dlula kubaba uMavuso uthatha into yakho bazoyithola ikho uzokwazi ukubaposela bangeke bakwazi ukuza kwena ngizokwazi ukubaposela uma ukude ngiyakuposela uma ukude ngiyakuposela uma useduze woza kumina umuntu omsebenzi wenza kanjani usabanika nangu yazi nguphethe nguphethe ukhona okay sabanikeza abantu sabanika kodwa ngiphinde futhi ngicacise bodokotela ukuthi uyagcina ukuthi ube nemali oyiyona njengamanje kulonyaka okay okwamanje u1200 kuphela kodwa ngonyaka ozayo uzobe so2500 ubaba lona noma umama lo kwakhe noma lesitolo lo order khona imithi lena akekho mina ubaba ongakhela umuthi futhi akekho umama ongakhela umuthi
Sacabana ngisawuthola umuthi. Umuntu wenza imali. Ngiyazakhela mina umuthi. Akekho umuntu engiqale ngimfonele. Ngimbuza ukuthi ukhona lo muthi kunomuntu olawo ozayo. Hayi ngeke angikwenzi lokho. No lento lezo ufuna sizikhuluma ekhehla ngoba sishawa yini order on demand. Uyakhuluma lana usho ukuthi awukhona umuntu omsebenzi umuntu uyamfonela umuntu eseyifile imali. Abuza konje ngani yami ubu-order ngamalini uyamtshela athi hayi awubuye ufone ngoba amakhehla athatha ngithi ukumisa lo muthi uyazi ukuthi umuntu useyifakile imali usethe ngoba ngithatha ngiyilandele imali ngoba kunezinto ekufunakala ngiphinde ngizithole kuwena babudodela baba uMavuso sengila ngipakela emgaqweni ezana lo muntu usazi athi ngeke akuvumi shodo umthawoko uqonda ukuthi ngoba phela mntanami ubuthatha ngemali ephansi abakhehla la ekhaya ufuna uthathe ngemali ethathe bonke abantu u3500 azanakhe phezulu umuthi mina kudayisa 1200 abazanakhe phezulu akala ukuthi heqe hayi babudodela umuthi ngiyazakhela ngiyazakhela ngihamba nawo futhi nguphethe no ngicabanga lokuthi kuyasiza lento lokuthi ukhohlwe ikhala ekhaya yonke into ayibe kwena yebo babudodela umkhulusa Nduku usekhona nguphethe futhi nawo hayi ngiyashaya ngiyaxoxebula ke lapho nguphethe nje babudodela uyakwazi ukuthi mhlawumbe umuntu umekufonele sezakheni ethi baba Mavuso bonga kakhulu umuntu wakho ngiyawusebenzisa uyangisiza anganoma ungakwazi ukuthi uwe uzobona nje ukuthi lento obungisiza yona usungakanani uyakwazi wena ngisuke la ngiyobheka umntwana uthele upetrol bathi uyakala ukuthi ngisayizakhe abantu abathi yobonga umntwana ngila ku N2 utsho lokho manje uyazi ukuthi ngiyazi useqoqibhayi abantu basiyashisa kanti lapho beshaweni uthi awuyaza uzofica umile awukwazi ukuzobona yabona babudodela uma uthi baba uMavuso ngiyawubonga umuthi okhulisa ngutholile ungikhulisele kahle into yami yeseright sengicela uzobona ngicela uzoyibona angisona isilima mina angisona nje isilima ngoba lethi angisangane ekhanda mina no angikwazi umthondo womuntu wesilisa emesemdala ukuthi unjani angikwazi angikaze ngiwubone ufuna ngizobona wakhe ubreak record ibreak record 2020 kulungile ungashutha kungisendele uzoyibona seyithi ku TikTok umzala wakho uthi umzala wenzani ngithi mina ngazi lutho angaze ngishuthe lutho mina ungangishutheli nje umthondo ngudinga mina ngikukhulisa kuphela mina ngifuna ukuthi ungifonele uthi baba uMavuso umthondo wami usukhulile usoyilento ebengifuna mase ngithi siyabona okay imali ufuna abayilungisa kumuthi okukhulisa ngicela nje ulungise u1200 kuphela okay babudokotela ngikuveze lokho ukuthi ngiphethe ikhombo ngiphethe ikhombo babudokotela ikhombo yami ngineza wona uziphekele wena uyimbiza uphuza nje ngespoon njalo ekseni okay wona ngisuke ngifuna ukuqaqa lapha ngaphakathi ngoba kuyenzeka ukuthi uyahlehla okay ngesikhathi uhlehla mhlawumbe inyama umuntu omkhulu unenyama eningi la ngaphansi oyimeqa abantu besifazane izifo nje ngesikhathi uthola lezo zinto uyahlehla ngikuqhumisa lapha ngaphakathi uqaqeke uthi mawuphuma ujikijele umassage ubone kuzoba njani ikhombo ke leyo ithi 2400 hayi no kuzwakala ya uyakhuluma la uthi siphethe sivala amasende ekhaya amasela uthi sivala amasende sivala amasela ekhaya 7000 seke sende vala 7000 vala yeah nje sesathi kanti la bantu banjani baba ngeke ngikhothelela lo sendelela bathanda ukukhothela bathi ungakwenza kanjani umthongo into akayazi ukuthi yakho ubani cool imali uyifuna kuvala kulekelela kuvalela amasela baqedile abantu omunye ubekhala ethi kade sekhaya abantshontshe imbuzo ezo4 zabuye ezo3 nenye futhi ngakusasa waphinde kwabuya babudokotela ngiyawavala ngivala nje into engene ekhaya ngokungemthetho izothatha into yangaphakathi ekhaya ngiyakwazi ukuthi ngikwenzele ngiyakwazi ukuthi uthi angizokwenzela futhi ngiyakwazi ukukuthuma ngithi zenzele okay utheni
ngiyakwazi ukuthi ngifike ngizokwenzela ngiyakwazi ukufika uzokwenzela ngiyakwazi ukufika ngizokwenzela awukwazi ukufika uyobona umthondo uthi ukhula kangakanani kodwa kwami imizwa yayo hayi babudokotela uthele eqaleni wena utha ngiyakwazi umthondo yebo kodwa manje uyabuthola kwa toll gate uhamba dala ngicedile ngomthondo ngawayiza ngizowenzani manje uzowubona hayi angikwazi ukubona umthondo wenye indoda nomuntu ubeka amahewe upincitha wena aza usofikile babavuzi usesiyezi lapha hostel ubambelele kanje uyakubuka Manje ngene bebuyisela isicambe lahlitha wena phansi. Hlapha ngoswephi ngempela. Ngoba ngizothi nginyonga la nso hlapha ngoswephi ngiginqe phansi ngedala. Wakapha usukhona. Ula. No, babuthatha asibukele la nanga umuntu ufuna uzomsiza. Yebo. Ngoba u7000 umkhulu ukuthi uthathe i-risk ufuna uzomenzela wena. Yebo. Unomuntu useNewcastle. Yeah. Wena useThekwini nenza kanjani? Uhamba ngetekisi ukunika imali ungena eTaxini? Angigibela itekisi. Angigibela itekisi. Ngihamba ngemoto. Kanjani manje? Kanti sikhuluma ngani lana? Ngeke uhambe nyawo eNewcastle phela. Ayikho imoto engihamba ngayo, nginemoto yami. Manje nafuna ufaka imali petrol? Uzofaka imali petrol, i-distance isuka la uye eGoli uya eNewcastle. Sizokhuluma lapho ukuthi kuba imali. Ama taxi ekhona. Angigibeli taxi. Inyanga egibeli taxi. Siqhubele ukuthi senzayo. Nanku umuthi okuvala amasela ekhaya bangantshontsha abantu imbuzi zilala ekhaya inkomo zekhaya ikhumbi akho awalale ekhaya aphuma egarage. Ufuna ukuthina ekhaya? Hayi abantu imoto abazibeke emakhaya babudokotela. Lento ukuthi njalo abantu becela imoto kamakhelwane ngoba kunesosha noma kunephoyisa. Kodwa alikho ngaso sikhathi Cape Town. Kwaye lento uthi uyayithemba lapha ayikho. Imali enoyifuna? Ngicela nje u7000 kuphela. Ngikuvalele yonke le nto leyo. Kodwa futhi njoba ngisho udokotela ukuthi uyakwazi ukuthi angizokwenzela ungifakele upetrol. Ngifike ngikwenzele. Kodwa mawungenayo imali yapetrol uyakwazi ukuthi uthi angikunikeze umuthi bese ngikutshela ukuthi wenza kanjani. Okay. Uzenzele wena. Ithi number bazokuthola kuyo. Inamba engithola kuyona ithi 062 322 8297 ya WhatsApp iyafoneleka. Baba udokotela baba isizwe baba ujabulele siyabonga.